Usondele ngapha ya. Uza. Ubhebo wakhe. Ubhebo wakhe. Ya, usondele ngapha. Ubhebo wakhe. Inyama yokugcina ikhona nesesekhona ngithi. Nale mixa ngayo sesekhona ngithi. Nakho. Asizamele isibone sitholana namhlanje. Asizamele isibone sitholana. First impression is the last one. Shaya ithi tata. Basuwale ekhenta. Lazi jebo. Awuze 100 njalo ibekwa nje. For 1 second, how many people they watch me? 100. Nana, you know me. Finish, pop. Ipunza khona zingaki? About 3 labantu kana. 3. About 3. Awumancane nje bethi ubuka labantu. Awubukele nakho awubukele nje. Ngiyakubukisa nje. Ngizama ukubukisa nje kuphela. Bese kuyahamba lokudla. Ngiyakubukisa. Ngiyakubekisa. Uyibona le? Buka phela, bukisisa kahle. Wenzani manje? Bukisisa kahle. 200 people. Nakho kudla, nakho. 200. Nakho. 200. Nakho. Ho. Nakho kudla. Hamba la kukhetha lami seku right. Hamba la kukhetha lami banika abadle. Ngoba kukho kufihliwe na live fanele sibonakala abantu abawu200 and something fanele banibheke nenza into zenu. Akukho kufihliwe khehla lami. Ababukele abantu senebhizi nento yenu. Babone ukuthi nenze njani la kule nto yenu. Babukela abantu umdlalo umuhle. Akusile icala lelo. Kunicala khehla lami. Lutho omkhulu ngeke. Ababukela izidla abantu. Awuthi ngibazumele kahle. Babuke nakho okumnandi. Nawe ungayifakela lakho i-order nje. Usondele. WhatsApp esikulethele uma ufuna sikulethele. Iyona into esinayo leyo kwamanje. Asikakabi nakho okuningi. Nayo into esinayo. Like uma ufika uzofisa ngathi ungakushutha kwakho kudla. Ufika utshengisa nabanye ukuthi bafuna namhlanje ngidla olunye uhlobo lokudla. Uyayibona lento le? Ngaze ngalamba. Ungalambi kakhulu. Uma usejozi nje kululeka wena. Faka yakhe request ekulethela uzokukhona. Bathi alipheko liyabhaka, yilo libhakwayo yilo leli. Johannesburg eMalvern eJulies.
labantu abawu-500 banibhekile nje in 2 minutes nami ngiqala ukusebenza la kusho ukuthi konke kuphela la zobe sibuka abantu abangaki hayi ukuthi namhlanje hayi sikwelinye izinga-ke mzama kunjalo nasi istradi ngicela ukupha nasi istradi la ngitholakala khona indawo 10 Street eMalvern Julies 10 Street eMalvern Julies in Johannesburg 10 Street eMalvern Julies uyibonile le hanto leya uyibonile 400 to 500 people in less than 5 minutes ayi mina ngayiyeka le nto ayi delivery is available yeah delivery khona wena ngi-WhatsApp nje ku-076 9 uyayibona lonto leyo 076 i-WhatsApp iyatholakala mawuqeda WhatsApp information iyavela indlela engisebenza ngayo uyayibona lonto leyo uyayibona leyo nto leyo ngizama ngayo nansi ilinde wena uyibuke le nto nanyama delivery eJohannesburg iqala kuma 30 rand 40 rand kuya le depend ukuthi kuphi eJohannesburg wena ngi-WhatsApp uqeda ku-WhatsApp information iyavela usende location after location uma ufuna ukhokha nge-Capitec uyakhona ukhokha nge-Capitec uma ube ufuna ukhokha cash uyakhona ukhokha cash uma kube futhi uyakhona ukhokha ngekhadi ufuna ukhokha ikhadi likhona yonke into on point wenzani manje ganga wena faka lakho i-order nje kuzoba lula simple WhatsApp only WhatsApp me nanyami ready nazi izinto nayi cellphone number nayi location nayi cellphone number nayi location uyangi-WhatsApp ungangifoneli ungi-WhatsApp from 50 rand plate from 50 rand yini ukholwa hayi 50 rand 50 rand ayikho ningi incane 50 rand wakho kuphela uyabo angidlali serious u50 rand wakho uzoyithola lento oyifunayo uzithize uzibumnandi 50 rand wakho angidlali serious uyayibona lento le uyozofike nkosibusise nkosami sathola isikhathi sokufika thola khona uzofika iyashishela abangenabo ayezwa ngephungu engani phela ifuna abanemali abazokwazi ukuyithenga bese bekwazi ukuyishisa ayishiswa noma ngabe ubani yiyo-ke le nyama emnandi uyayizwa yiyo le nyama emnandi ishela abangenabo ayezwa ngephungu hayi abanemali kuba lula bavele bayithenga bayishise hayi process yakhona uyayibona mesiphelele suka la size la uyabona umehluko likuphi nendawo ikunalo ikhishi khetha lami nayi address uyebo address avulela ya nayi address iyo le delivery siyaswipe futhi njalo cellphone number boy delivery iyo le 0767781714 sisusa ngapha silethe ngapha iphela enye phaka buya ngapha
ngikutshengisa la inyama yabo uyibuke kahle ngiyibona le nyama le oh hata uyiboni le oh uyiboni nayo uyibona inyama angipha amanzi ami lapha wanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda hayi nayi inyama wenzani manje oh Thixo oh yabona ke leli Aish. Khuluma ngizwe khuluma. Yebo online 0767781714. Ngizokudilivela mina inyama yakho la uzobe ukhona. WhatsApp ungangifoneli. Just WhatsApp. Ungafoni WhatsApp kuphela. 50 rand yes ikhona 0767781714. Nansi imoto lapha ilinde wena for ukuthi kudilivele nanyama iyo le ilinde wena khetha lapha nansi nanyama nayi iyasha shela abantu abangenaba izwa ngephunga deliver ya WhatsApp nansi number yami WhatsApp uzoyithola deliver nansi number nayi location nayi number nayi location ufunani WhatsApp ungangifoneli nayi location nayi number from 50 rand plate nali plate enginayo 50 rand now 50 rand na masala amabili awulipisa nayo lapha nanyama webona iyashisa ilinde wena khetha lami nepapa lakhona webona iyashunqa Aish ekitchen sakuvula yonke indawo anyama nayi iyasha shela abantu abangenabo izokephunga mawunawo khona kuyithatha uyishise ishe engani nemali ukuyithenga wena ishise shisa inyama ngathi unemali wena wenzani manje hawu ayishe shela abantu abangenabo izokephunga tell split emalvele Julius awuthi ukukhombisa location la ngikhona ayi location nayi number yakhona uya WhatsApp ungifoneli WhatsApp nayi location nayi number inamba ngapi location ngapha
ufake i-order lakho i-delivery available. Delivery khona. Ikhona delivery. Awuvaya la mfana. Bafo. Awuvaya la. Thatha le nto le. Iyavala le. Oh. Sivaleke yethiseke, sivalo yehlise. Ivoza ngithi khona. Ikhona ivuthiwe. Thatha le nyama igibeze la phezulu. Gibeze phezulu nje kahle. Usushaya ivoza futhi encane yakhe. Nawe besondela, nabe ngena ukuthi bakhuthuze. Bangena ukuthi bakhuthuze. Awuthi bakhuthuze, bayafika ukuthi bakhuthuze. Awuthi bakhuthuze. Zokhiphele ngaphansi ngoba phakethe. Singalahlekelani. Aluhlezi la. Ethola iletinale. Ethalale. Yabona ke mawuphethwe ibhabhalazo ufuna ukuqhosonga. Yabona ekseni uphethwe ibhabhalazo ufuna ukuqhosonga kuphela. Kushayele. WhatsApp. Indaba edeliver WhatsApp. WhatsApp akulo number kuzoba lula. Ungalokhu uyalete. WhatsApp 0767781714. Nanyama. Ngicela ukutshengisa cellphone number for WhatsApp. Mana kancane siphaka kuqala. Wajaha kanti yabona ngena ama order. Indawo encane. Ngicela uyaphila. Ngiyobona ngimanje. From 50 rand akuya phezulu. Angazi manje akusuka kuya phansi. Ngino 30 rand kuphela khetha lami izinto kuphela. Bawufuna izinto. Izinto kuphela. No problem khetha lami akunankinga. No meal. 20 rand unike u. No problem. Bafo, ngicela ungikhiphele izinto. Kushaye ngezinto lapha ezifresh ze-30 rand. Take away. Izenza so, sikhiphe la. Bafo. Sikhiphe le ndaweni kahle izitho bese uyifaka la kuzoba uthola ukufudumeza. 1 Lokuma kahle. So Brian. Take away 50, eh? Venga, sai pele ama afika bakobe amasalad. Ngithanda imali la, ngithanda imali. Yini wageza izitsha manje, ya, ngithanda imali ngapha. Ngithanda ngapha emalini. Uwe unana niyabi, wena usho nibaleka ukunana. Bona nto yathina ngakuqoqola. Ngithanda imali. Papa na. Awunyakazi bafonga zitheka wena. Ngishila. Thanza inyama le izizokuphela. Mangisoka kancane. Boss, let's go. Where you from? Nana, why are you trolling? Why are you laughing? People must see you are trolling. Why are you laughing? Nana. I pull.
izitho 30 rand izitho phela izitho bawuthi izitho uqala uthatha lapha izitho kahle 30 rand iplate efish take away fuck oh this was baba ngapeceleni oh so baba ikho so baba ikho 50 rand Ako. Boss, nanti i-take away yangena ngiyayibona mina. Khona uzayo. Nakho ngifuna kanjani nawe uyibona le cheese seshentsha kanjani le kodwa kuyenza. Sefuna ukuthi waqa ngesothi. Ingene kahle. Indawo nansi indawo. 10 Street eMalvern eJulies 10 Street eMalvern eJulies in Johannesburg 10 Street eMalvern eJulies iWhatsApp for i-order 0767781714 ngiyakudilivela uzobe ukhona siyaxoxa kahle ngendlela right uzoba lula ukwazi ukulekelela 0767781714 0767781714 Malvern 10 Street khona 10 Street and Julies 10 Street khona Julies and what njengoba uyibona nje 0767781714 iplate from 50 rand izinseka abafo ubafuna kuphi awumlinde kancane mhlawumbe awume kancane mlinde 50 rand iphuma ingabi namasaladi Ingabi namasaladi. Ngapha phela inyama okay woza ne 50 50 keda. nangama 50 yona mabili yalaqala yalinda kancane ayishaye kahle ibe on point ayibe on point 0767781714 ayibe on point inyama qala before iphume inongeke kuyivala leyo tathi ibeceleni nje kahle nansi leya shikisha lena ke manje khehla lami shikisha 0767781714 uya WhatsApp nayi number nayi location nayi number wena wenzani manje 0767781714 uWhatsApp for i-order nansi imoto iyaphuma njengamanje uyayibona iyo deliver le moto uyayibona iyo deliver isayo deliver nali iplate ka 50 rand liyaphuma njengamanje 0767781714 adlala ngithi nangu drive ready urate ulinde iplate yakhe ahambe udeliver 0767781714 adlala fakela ki order ke nawo nansi number nine number 0767781714 uWhatsApp ungangifoneli ethi uWhatsApp ungangifoneli ngifonele kuzoba nzima WhatsApp uzothola information yonke kuzoba lula 0767781714 manje yaphuma angithi ngiyasho deliver is available wena WhatsApp mina and then we communicate we communicate Bramfontein Dolfontein usiyami sibuya le Telfontein Jimistin yabo senza noma ngayikuphi we communicate we negotiate when it comes to indaba ye delivery ama distance awafani khona sethuzana khona sekudeni asifanani yabo lonto le wena WhatsApp 0767 iyaphuma njengamanje iyaduma ayiphumela ukuthi ihambe yo deliver fakela ki order ngokusheshsha izokwazi ukuthi isheshe kulekelela adlali phela la wenzani manje ukuthi siyadlala wena no adlali Zero 0767781714 sengibona ngawe wena usu ready for order lakho uWhatsApp sengizobona ngawe fona wena ufona i-order lakho uready nali ipapo liyangena babe bafuna indawo yakho balakatata balance kahle livule kethe lami lokancane bhakede nali papa yilo lithi nandi papa nali papa tata iphume tata
Ayiphume tata, ayiphume tata, ayiphume tata, ayiphume tata, ayiphume tata, ayiphume tata, ayiphume tata. 10 Street eMalvern Julius, nayi address. Nayi address. Nayi address. Nayi address. Nayi number, nayi address, nayi number, nayi address, nayi cell phone number, nayi address. Location. Cell phone number. Location. Namanje kwayiboni. Ma 50 awu2 eyodwa kuthiwa ayinawo ini salad ya eyokuqala ini salad uyangu uyaphuma naye ifake kahle tata ifake kakuhle tata ifake kakuhle tata ayiqathele imnandi fanele sihlale phezulu tata bona le nje kanti imnandi fanele sihlale phezulu elimnandi sibakhuthuze kahle nakho That's all right, tata mase uninzi. Yene salad le iphume ambuya ngayo ihambe nayo. Woza. Ikuphi la kuseJulius eMalvern nansi location. Nayi location, nayi cell phone number, nayi location, nayi cell phone number, nayi location. Nansi cell phone number ngapha kube lula nje. UWhatsApp for deliveries. Nayi cell phone number, nayi location, nayi cell phone number baba. Nayi cell phone number, nayi location. Ngiyadeliver ngiyaphuma kuma, nayi imoto iyaphuma. Nayi imoto iyaphuma for delivery. Sebedile sebesuthu, sekuyahanjwa manje. Sebedile sebesuthu, nawe ungasondela. Linde wena khetha lami. Ngilinde wena mina. Delivery yaphuma nanga umunye ungilindele lapha ekhonini. Take away. Ezwa manje, asidlali nawe khetha lami, asihleki nawe. Asibekini stove tata. Linde bona manje. Nawe bangena bani. Iyathoya ubule. Kuphi? Anguzwa mina. Asambe moto eJozi uqedile. Ungitshela ngoResi nayi deliver, sesiyodeliver manje. Sungasondela ke location ngunikile nje. Sungabuya nawe uzothatha yakho. Inathi ngifuna ukushona umfazi wami nje manje. Yabona nje ngiyayibona esasebenzi lento manje. Ngiyayibona esasebenzi lento. Asamba. Stegen boss from 50 rand. WhatsApp me. See that. I'm a 52 ngena la. Thank you. I'm a 52 la. Ayepram ngiyeza mnikazi wawo. Kuthiwa ama 70 la Stegen boss Anyama. Nanyama wenzani man wenzani WhatsApp bulethele delivery WhatsApp nayi delivery nansi 0767781714 nyayi imoto iyaphuma manje ayothi nguyeka mali ni delivery WhatsApp mina delivery yami iyahlukana iyashiyana kudepend ukuthi ukuphi ngeke ngikwazi ukuhlaba ngedelivery eseduzane kubeni wena ukude ngeke ngihlabe ngedelivery esekudeni kubeni wena useduzane WhatsApp mina delivery from 30 rand 0767781714 nansi wenzani manje sengiyaphuma sengihamba ke mina sengihamba mina sengihamba sengodeliver asambe ya Ramfontein delivery ama 50 uthiwa sengenile aya kuphika wazi
Khona sa order futhi. Akaconfirm ukuthini? Uthe amalokhu nje uthi ngathi ilokhulu. Akhiphele phone ku-Bluetooth uzokulalela into ofuna Ikhona mama mix 50 rand. faka i-order ku-WhatsApp. Wawuready nje WhatsApp mina. Ngizovela mina kuwe ngulethele. Awuvale phela ifatela udumisa imoto. Wasungishisa ngelanga kangaka ngathi wangicabangelana. Hayi wena indoda. Ngilo nje bekumile ngisha lana. Udlanga. Ngisha. Manje phela wena shona wedwa phela wena. Wayefuna ukusha nami. Uthi ngime la ngisho. Hayi ndoda. Mama seprama kapha mfela. Mfonele baba. Angavela thule sikwazi ukuthi masuka la sisuke lento ekhona. Samoro uyaphila, uthutho lo kanjani ndini uyaphila kufana noqalwe sangoma egcoba ibomvu ngiyazama ngosami kuyalekele ukuhlafuna kwentshebe noma ngenani. Amfonele umuzi uthini. Eish. So confirm. Ayakho futhi umunye khona oda. Awuzomunye. Cela imise 50 rand ubani? Ukuphi qala sibone before confirm. Yeah, sifana 30 rand. Ngimtshela amazwi ethi thiza. Ngitshelo Ujele ngcebo ngekutho. Ayile moto madoda. Yazizwe ngena kwaSamora we Nkosi mnini mandla lonke Jehova zisabawodi ngathi ngavele ngishaya umthandazo omncane ngivele ngikhuleke wethu awona nje mawulo zokumbuzela ngiyadeliver nguphi i-answer yakuyithola ngiyadeliver eJohannesburg around Johannesburg ngiyadeliver ngiWhatsApp kuzoba lula lembuzo ongibuza yona kuzoba lula ukuthi uyithole ku 0767781714 inamba yami bayalazi udaba abaningi ngoba ngikwazi ukuthi ukuphi mangithi ngizothi nje manje ngiyadeliver eJimmiston uzongibuza ukuthi malini angeke ngikwazi ukutshela i-answer ngingazi ukuthi ukuphi neJimmiston wena WhatsApp mina kuzongena i-pop-up message that pop-up message izokuphendula eminye imibuzo obusafuna ukuyibuza ungakayibuzi sheshe kuphendule kusese emva kwalokho siyaconfirma ngendaba yani ukuthi usend location wena already vele information bazobe bekutshelile sacela okwe50 ngicela ungiWhatsApp kuzoba lula ngosiyami ngoba ngeke sikwazi ukusenda ilocation lapha ku live yabona ngeke sikwazi ukusenda ilocation lapha ku live uyabukela ngale ndlela esisebenza ngayo nendlela ezokulekelela ukuthi kube lula yabona nje WhatsApp yami isethekile khona lokho yabona nto le isethekile awuthi ngibize futhi i-telephone number yami u076 nawe iprofile futhi ikhona yabona 076 nakumanye amavideo ikhona 076 u7 u8 u1 u7 no1 no4 kuzoba lula kanjalo ukulekelela ngendlela nje ezokwenza ukuthi into zethu zibe lula.
076 u7 no7 u8 no1 no7 no1 bese kuba u4 egcineni. Iningi nje nawe iprofile ikhona. Ngizokwazi ukukusiza kalula kanjalo. Beka lakho i-order bese ngikwazi ukulekelela ngokushesha. Sengiyodeliver la ngiyodeliver khona njengamanje. Mangisuka lapho futhi ngiyabuya ngizolekelela abanye. Ayikho into edliwayo la. Awula amakhekhe. Uyaphi? Receipt. Malini? Kuke yami nakhona. Kuke malini? 40. Yango. 8 kilometers. Uza malini? Awuze mina kuqala. Uza mina mama. Hayi. Bebethu thenga mina ayikwana soyende ngijayela ukudrive. Ile ukhali. Eqala ku 50 rand 55 kilometers lesa ngithi. Ona mase 8 40. Ngibethe lodwa. Ngeke. Nada undo now. Two bedroom. Mix. Location usasendile lo. First Street. Uzomtshela ukuthi deliver date la. Yeah? Yeah. Okay. Bom, aí hamba straight back. Ixi, khona umuntu osebhami. Nove kafonele. Hayi la. Delivery is available.
Ngithengisa inyama, ngithengisa iplate, ngithengisa ukudla, ngithengisa isteak nevoso nezinto from 50 rand iplate. Uma ungaya kumavidiyo ami okuningi uzofika ukubona engidila ngakho engikuthengisayo before ngichaza kakhulu i-account yami vele yona edila ngokudla nomsebenzi wami engiwenzayo. Uthi nje ukuthi qhafu kancane ucheckele ngale ngoba iprofile yami check i-account yami uzokutshela kahle kahle ukuthi uSamoto udila ngani. Inkosi ebuso semkhulu. Sorry usungena ngale usucheck ukuthi kahle kahle ngidila ngani. Ikona umuntu engithengisayo lokho. Steak nevoso nezinto seyimix ipapa lakhona ipapa lodumo ipapa elingahlukile. Ehluke kakhulu kunelabanye. Alifane lelinye ejwayele le. Johannesburg la ngikhona njengamanje endaweni ekuthiwa kuseMaboneni. Johannesburg eMaboneni, Jeepistown. Emaboneni kuthiwa kuphi la khona indawo yakhona ibiza ngako Rich Diamond. khona igama lakhona le Shakers. Nakho Shakers la ikhala khona ipapa elibhakiwe. Ipapa elibhakiwe. Nangu uzame ukuthi size kwaMayemaya siyaphi kwaMayemaya konje siyokwenzani. Uzame ungasitsheleli ukuthi kwaMayemaya siyaphi sizokwenzani. Konje uzame uyasibizela uzame achazele ukuthi siza lapha kwaMayemaya siyaphi konje siyokwenzani. Indawo enabantu abaningi ke thina Nkosi yami ayi ngibona nje kuphithizela lapha mangibuka la kumavidiyo kwaMayemaya ukuthi ziyakhipha kuhlale kumnandi. Kuye kube nzima thina abanye bethu kufika lapho Nkosi yami basixolele uNkulunkulu wami. Kuye kuba nzima ngempela futhi ayikancane nje. Ipapa lodumo uyalazi udaba khehla lami. Lo dumo. Ipapa elaziwayo elidumile. Ipapa elingavani namanye amapapa kuminye imizi. Ipapa elihlukile. Into wazi ukidla noma yodwa ungayishape nalo uyishaye. Uyishaya uyize cha iyangena. Awuyishazi ibondo iyangena. Xa sezama Nkosi yami ngisodilivela abantu bami bokudla balambile balinde mina. Nansi idelivery yokuqala. Nansi enye ngapha ngemuva. Ngisodilivela abantu bami. Ngixolise Nkosi yami. Ukuthi hayibo. Hayibo. Qeda ngena lo mshikashika. Nalezi ziyathuka nazo lezi. Hayi bafuna ukuthi kwezala. Qeda ngena lona. Usese fresh uyambona. Yabona usese junior. Akalast. Impundu uyijonga nje vele nje impundu nje. Kanjalo nje impundu izinto evele uyibuke nje. Gauteng. Hey. Ha. Uthi uhamba nje sewubuka impundu nje ngqo. Hayi nokuthi mhlawumbe zicishe zavela impundu. Ngaphandle nje straight. Wena. Nenzana eGauteng. Isikhala kakhulu iGoli. Wangena emgodini wena. Hey. Hayi bafowethu ngeke. Hey Gauteng. Oyibo. Bemona umuntu uyavuka phansi kwamasaka vumbu. Hawu. Kulapho nganomile oligoqile ngaphandle. Futhi umuntu akudingeki ukuthi umuntu azakhumule kabi ora mhlawumbe ubewa bese kuvela impundu kodwa bekuliwa
impundu ziyavela nje izivumbu sekuvela impundu sanibonani nengenayo babone mfana omncane wenza izinto ezinje usezwabheka phezulu yabona le ngibuka abayibuka lapha eTexini leyo yenziwa wena usezwabheka phezulu kanjani usezwabheka phezulu so makoti awumancane abafazi babantu nithatho wakho mama uzenzela umakoti naye hey ilungu lezi ngane zenu kuba umakoti lezi intombi zenu lezi kade khona izona Thabiso ngone lapha ekhaya manje wakufanele mina makufuna uThabiso hayi lento ayicha athi ngithule yazi uThabiso WhatsApp yakhe yasebenza nje uThabiso kodwa wenzani ngempela nalo-ke igoli wabangalazi hey liyabhubha akudlalwa ayibafu yahleka uhlekwa ayicha impundu la manje akudingeki ukuthi uzothatha isikhathi ukuyibona uma ujikela ekhoneni wempundu egama lempundu angilazi ubhoyi walithatha apha yazi hey abathatha mtshela ukuthi uyafika phela manje vala amafasitela mafika khulu asambe yanga siyajika la thina athi simtshele sesiyafika ngizoza ne-speed point azizeni ngo-speed point wena yanga manje nifundile manje nikwazi ukubhala speed point nifundile nikwazi ukubhala speed point hayi nafunda kahle bafana bakithi yabona ungawazi lamanzi la okwafika eGoli hayi yonke iteksi ingena kande sekwenatali unless ezinye ingena ngale jeep ngaphakathi awazi ijini ngene jeep kodwa mangawazi lamanzi uke waya eGoli lana waba ngetekisi engene ngorisiki lamanzi ungawazi akwazi unless uma uhamba ngemoto yakho asikho nesidingo sokuthi uzofike lapho uzobuzuyaphi uzikhona unless mawuhlala phakathi awu kahle wena ulibukela uzuhamba imoto esekhona sokushoda hayi kahle amaniqasha itruck uzokwenza lento ekuthiwa i-orientation you can't beat them join them iwayisigebengu awa survive ahle wena sheshu uvakashela ugogo nomkhulu ngalo wena ayibo ja ube nebhadi bayi focus yambona ja na ngishona madoda sanibonana ekhaya laseJohannesburg kwanyama kayipheli phela amazinyo endoda kwamntwana kwabantu kwamabhodi abhaliwe indonga ibhaliwe kuthiwa abortion kuthiwa penis enlargement noma uthanda ungathanda ulibona lo bhodi eJohannesburg la bemali esheshayo yini manje bona impundu buka impundu ubuka impundu ne angivebi smile
Usabuka ngapha. Hawu, okay impundu futhi nga. Ubuka impundu mfana wami. Izokubulala impundu mfana. Hey. Ayijaha impundu baba. Hey izolimala. SeGauteng ngapha. Kodwa hey. SeGauteng ngapha baba. Ungayijaha impundu. Ngizodeliver njalo bungibona. Lamanke ethi akudeliver la ngibuyele emuva futhi ngolanda amanye ama-order. Asemaningi. Asengenile ama-order. Asemaningi. Nangu uyavaya. Ayishayisani le bhasi nomuntu phansi. Le. Siyangena la. Ula ekhona. Oh. Uplane. Vele uplane uyehla noma uyakhuphuka uyehla. Both side. There are two ways. Hey, nazi impundu. Impundu. Hey, awufuna ukugqoka abantu la ekhona hayi. Madoda. Silena phela but izizwe khona killing people madoda abantu abegedlela kodwa incane kodwa ukushisa yakwazi ukuthatha kubeka edleleni. Lifudumale libilo madoda ngentambo nyana nje eketela. Weyizo manje silenda ke leso. Sifudumeza abaningi sesincane esinjalo into eduka emgubeni kodwa hayi khona. Fudumala ke nasi silenda sami. Silena phela but izizwe khona killing people abegedlela ubonakala kodwa ayikhona. I-requestini kalakade madoda eshaya isincane iskini zaso ulwandle. Hayi ngiyandanda lapha ekhona. Lezi zinto zenzeka. Impilo ibalula nje vele request eniphume nje. Nasi isikolo sange sithengile. Madoda sangaphelele. Tambo yagedlela vele silenda leyo. Upindlela ekhona. Angaphelezela intombi ngaze ngajika la nkosami. Hey futhi madoda. Safika khona. Hey. Awuhambe ngaphambili le bus okungcono ndoda ishi. Azokwazi ukusibona. Abongenzeka futhi ukuthi ukhona khona. Sile flat leli. I'm WhatsAppele umthetho. I'm outside. I'm here. I'm outside. Mhlawumbe usayibonile imoto ka Udingiyeza. akubona. Sibone Kazi siyophuka. Peace leka. Hey balekile lenda lapha mfethu. Udinga amandla amaningi for ukuthi yabo dinga nje amandla amancane nje yonke into izohamba ngodlela. Angisazi ke amapanyaza. Okay. Ati Josi maboning kwanto ngayibhaliyo madoda bathi penis enlargement bathi abortion bathi kwamaphara agcwela zenzela umathanda kube khale njalo bathi ayikhona faka nje noma yini bhoza yami 2 rand kuyaphezulu ngoba sengibongeni ayi wayikhaleli le ndama ongayazi ayi Masithe 87 receipt. Oh, then yena yasimisa ngakuplay. kodwa kasibona Cela ujiki khona lapha erobotini kuplay. Isihlaphe kumele silala kade request khona usisile ya le flight la urequest khona manje phambi kwani yini le sisukuleni le bus yini esiva kwethu No, fit and veg. if imoto esemva kwethu anisicashile thina Siphambi kwebhasi imoto ime phambi kwebhasi. yena uthi ubela ula iflight lakhe la ma request ipick up ngapha Nkosi umnimandla lonke Jehova zesabawodi bathi abantu bakithi ngabe kuyolunga nini lokhu sibekezele lokhu sicindezelile kodwa sazi ukuthi kuyalunga yini Ngoza sisideliver sami konakele ama-order angena manje yaphanda inkalakatha yami yaphanda semphantweni makuphela usuku bakufanele kube khona elala nakho
phela uconnectile manje awusephumile endlini ngasenayo i-Wi-Fi umthelele uvulile Ngathi phambi kwebhasi. okwamanje lapho esikhona saseJohannesburg anganoma mhlawumbe ubuzela ukuthi umsebenzi wethu kuphi nendawo or kanjani hey eish angena manje inkinga vele awujikele ngale futhi awujampe so jaya u10 ume lapha pheshe mhlawumbe zombona because ngesikwazi ukubuyela emuva manje u10 iyashaya ngoba lo muntu la emva kwethu la ikhona kumele irobotini shama hazard sibone ngasimbone ngabe etaxini ngoba mhlawumbe ubhizi uyasibheka la awusondele kancane sondele kancane mana akawo manga ngoseya asifo sivulile amtshele nje ukuthi la irobotini yazi lo fela fethi i-Wi-Fi la ngaphansi kuphela after you are Yo. robotini Usungasebhasini manje? Online ngiyayibona moto. Oh, okay. kanjena ebiyole ngempela malini imali yakhe 90. rand ngofika nalo kunjana 10 rand nginawo la just in case kusezushintsha just in case uza ngakuphi ngo Mazi. Angiboni. seyibona nje moto ngizolaphi athi ngapha uyaswapha sabona njani mavula ifotho kangalo de seGauteng la nendawo ngiyisaba kabi sathepha noma sayifaka ba Yes, okay nakho awutheke lesibili ukuthi uzayakwazi uzahamba straight ayinankinga Sabona kamanjani? ngiyaphila njani khetha ngiyaphila kakhulu Kamanjani? ngihamba straight Awushiya lapha ngase MTN yazi. ungangena khetha la ungangena mkhulu sababa Right, Nkosi boss ngiyaphila njani mkhulu ngiyadeliver la khetha la ngiyaphila kakhulu mkhulu ngiyadeliver la ushiya lapha ngase MTN. oh anginankinga uright kodwa Phila kodwa. hayi sancane khetha la makufani kufani alinde kancane le moto uvumbuka phi la Ayi busy ngisisathi ngiyahlanganisa nami ngizohlanganisa akukho okudlula lokho indoda iyaphanda phethe akukho okudlula lokho izabalazeni madoda ngizongathi igoli lakho bayalizama la ngangizizwe ngibona emafonini Angizwa. ngisho igoli ngathi bayalizama ngathi sekungconana Ubathini wena nalo bhaqo ngathi bathi bawuvulile impela hayi akusekho busy ngaleyo ndlela leyo isiphithiphithi wagcina uhamba la ya hey kade wagcina mina yo safuna ukugibela ngela hill safuna oh ukuthi sinisize business serious. hlanganisa mfethu okudlula lokho akukho straight Telefoni oh le.
Engiphethe ngibene ama-days. Oh. Hayi ukuhlanganisa mfethu. Umuntu pressure. Indoda yenze njalo. Sizojika sithi-ke thina. Efethu ngayithola phi imbizi yamaphathi? Eyayinkinga amaphayizi mani. Yo, wonke umuntu uhleze ekhala ngawo Yazi mani. ukuthi ngishawa yona mfethu ngoba ngihleli kanje ngisenhlungu. Usedlongweni ndoda. Yes. Kahle ngihambile ngayo ekhulu yabo. Kanti kushuthi avela qhuma best ngazo Aphuma ngaphandle. kushuthi mangizama ukufaka iphilisi kushuthi ngalala yabo. Ayivele kuba nzima ngcono uthonto yokugcoba mase liqhumile. Ekseni mangithi ngifaka iphilisi, ayini iphilisi. Washuthi ngiyawajunuka. Hey. Ngidlala phansi. Ubekuza no problem khehla lami. Sharp. Okay phela asamba sharp. Wo lo wabona estradini ngale grand. Akudlala kuyaphushwa la. Kuyaphushwa. Adlala MTN rank iyo le. MTN rank. Drive umntaka bani la kuphela isimawa sifuneki la mawuthi isimawu nje driving yakhe ilele phansi asikudingi la seso deliver Julisi ke manje ngithi ashone khona yo wenyameni enyameni buka nje ngana iqokusele ngani lona hey yazi futhi la we madoda ifundisa zikaka ingane into engaqoki. Hayi wathi ngihamba ngeenyawo la ingase ngibonakala ukuthi ngiyigwala mfethu La. hayi hey hayi kumnandi kini phela oh ijozi. hayi indawo le yazwa manje yazwa manje kuyasheshwa kuyaphuthuma. Alega chiza pa. Wenzeni ngidizi? Phela petrol. Sekungcono ngosama kusafana. Siyabonga Vodacom. Ngikhumbula ezankathi leza ngisajola la ngodibana nenye intombi lapha e-discount. Umuntu wamadoda isibindi somjolo uvala lokho moya wona intombi. Hamba uzufika azubone nempilo yakhe sengcupheni la umile nje ulinde ile kunjana inkosazana madoda hey ndaba zamathandana hayi impilo yami sengcupheni ifoni yami nje laba bengayibamba nje blind mile futhi ngizothini ngimlindile umama ngimlindile ewangishiya ndoda ngimlinde khona engcupheni ewangishiya ndoda wangilahla mfethu wangilahla mfethu futhi madoda azinkanyamba madoda azinkanyamba suka ama bulldozer madoda into ejoza ngodiesel into enkulu madoda into engafuni into encane madoda into eyilayisha kucaca kuzwakala hayi into encane madoda ngoba futhi umda wangishiya manje wangishiya mfethu hey futhi impela ayiyazi nje hayi afethu hayi awula futhi mawungazi ukhala mfethu ukhaliswa ukuthi ulahliwe mfethu futhi bakulahle futhi uyibona useless mfethu uzufisa ngathi ungabamba ilotho manje ube nemali bafethu hayi sasidibane lapha endaweni ngifike endaweni njalo fanele kufike mina kuqala yabona ke olunye uhlobo lomuntu ke lo driver la ngiyambona driver kake njani kwamele kufika mina kuqala mangingafikanga mina kuqala kwafika yena ayivele seyishubile yangisekwatile ndoda
manje vele ngenze show ukuthi ngifika kuqala mina ngizomlinda futhi kahle Wena ukwani. hayi mina kumelanga ngikwani lobucayi lobufanele buqalwe yimini mina ofanele ngiqala ubucayi ngabe uyena kuzothini mangibamba inkunzi la manje mina ngeke mangibambe mina wona mangangibamba hey akafuneka udrive uthithizana ukhuluma nefuna udrive ikaka ndoda manje athe driver umnqundu webhokwe we moya ongcwele wakhala usizi indaba yokwaliwa nokubona ukuthi angisafunwa la yangcono kwaliwa vele bakutshela ukuthi cha ngisakufuni i-decision usuyabona cha la ngidavela ngisafuna uyabona yokuthi lokhu bekunika ithemba lokuthi kuzoba right lokhu nje kuhlaba inhliziyo uyabona umuntu unomuntu wakhe phela manje mina sekuyimina manje umuntu ohlupha yena ukuthi ngibe umuntu wakhe yena usenomuntu wakhe usabade uthi uyayifaka uyabona ispace sama sisekho la inhliziyo lokuthi hayi sobacola soba right kanjani wena nje usathana and ucede lapho futhi uzobuza umuntu ukuthi mfowethu umuntu mayenze nje enze nje uyangithanda yini wena uyazi inhliziyo yakho ukuthi awusathandwa wena uyayibuzisa nje ufuna ukuthi manje yabo kube ngathi yabo mongaphuma eminyango ngasibona hayi senkomeni manje vele senkomeni manje yabo enkomeni samora kana please the order to deliver yebo ngayi-order ufake i-order lapho thatha inamba lapho WhatsApp bese ufake i-order lakho kuzoba lula i-location uyisende bese sibona ukuthi delivery yakho ihamba kanjani Stegenvos and Kidney from 50 rand, Stegenvos from 70 rand until infinite. Kuba kuwena ukuthi unamalini ekikini lakho bese ngikwenzela ukudla okuhamba neprice yakho from 50 rand, from 70 rand until infinite. 076 77 81 714 076 77 81714 ikuphi indawo yakho iseMalvern eJulies e10 Street 10 Street and Julies corner 10 Street Julies Malvern corner 10 Street Julies corner 10 Street and Julies Malvern in Johannesburg Gauteng ila ngitholakala khona kodwa okuningi kuyatholakala kwi-profile kuyatholakala kuma video wami interested ungaya kwi-profile yami uthi ukubheka uzoyithola abelungu bazobuka ini obuka igoli bafuna ukuchazela nje ngegoli uyabona kanjalo nje indlela ibuya kwi-delivery indlela isaya kwi-delivery naye delivery ngo-deliver la amaplate amabili eJulies First Street what First Street okay yeah ila ngiyakhona Bo man ngicela i-house number ngizodlula ngithenge ngila eDenver mina ungasabi luthenga impela location leyo uqobulwa 10 Street 10 Street and Julius Street la eMalvern eJohannesburg 0767781714 uya WhatsApp mawuqeda WhatsApp information izovela indlela engisebenza ngayo nemibuzo emibili emithathu ubuzo ngibuza yona bese kodwa uNkulunkulu wami madoda madoda bathu akodwa abantu besifazana abantu nemnandi abantu besifazana abantu niphoyinti ebheke phansi kodwa ayichitheke banhlale vuthiwe into ehlezishisa njalo uNkulunkulu amasingazi nokwazi ukuthi i-microwave ihle kube obani wama mntana umuntu wama ngathi umhlaba wakini ini yona khafula makhafula konakele madoda hayi abantu besifazana siyabathanda madoda iphethe izipho lapho zamapasha zabathi imoyo bengcinqeze ncancanca amasukudona amanjovenasi ngiyini mina nkosi yami umuntu wemhlise nkosi yami hawu mina ngenkomoni ngize ngifunya ngolima hey angesi asilutho ngaphandle kwabantu besifazana namashanda pha amathithi elevation into ekhala kamnandi amasukunora hayi man ungadlali kanjalo wena hey siyanithanda bo mama ningakhohlwa nezo washout GP police station Khehla baningi abantu
message out 4 siqala okay look ngizom-attenda lo look good afternoon okay silindawe and 27 ngizosebenzisa ikhadi 27 1 oleyo uthe ufuna Ilo ufuna ama-50 oh 2 ne 27 First Street okay ozana ufakela i-order ngikhwele phi kwakho angithi mina ngihleki nawe mina ngidlala nawe mina ithi mayigijima sithi da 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 hey hayi so fast khala njengamaredo sofela khona njengomkhazi yawazi umkhazi ukuthi ufela khona awufu athi kuthulova kuzobheda manake buhlungu maboning 30 rand this is a mapa izowenza le voice note yale ndoda Daneka makunjani phela mina ama-price ngiyagcine kanti ngizoyelifini ekhaya u-50 ungiphathele lika-7 engane kamani angidlile mani uzoyishayisa u-7 la igaraji umuntu aliveli ne because nomunye uthi aliveli avela ngalikhipha ngithi ngakhipha lade izinto zengekho buti nginalo iplate lika-50 elinezinso likhona iplate lika-50 linezinso Stegen Vossen King likhona konje ukutholakala ehlala ngiyazi ukuthi ukhuluma nje yabo kodwa kuningi ngisebenza ngakho ngiconfirm location and everything nje ubona nje